Sanibona ngibingelele kwi-Rate One Stories. I'm back again. Ngihle nomala usibhalelile. Bengaze ngicabange ukuthi isitolo esifana nesakho ngisithole. Ngiye ngizwe into ejwayelekile emakhaya le. Ukuthi mase kushona indoda bese kuba nezinkinga. But nje ngiyathanda ukuthi udaba sihlehlela emuva yabo. Sixoxa ngesakhona ubaba bese relationship enjani noma usemshadweni onjani ubaba esakhona. Ngiyabingelela kubalaleli. Yebo. Yebo, ayi ukusekhona ubaba beku right yonke into. Konakala ukuthi ubaba wekhaya ehamba. Ukuhamba kababa wekhaya akikho ngisho yodwa into eyake yalunga. Ngoba ngisho umntana wami omfana ngize ngabamba uthola ukuthi bese ebhoma lento ekuthiwa iglu eseqala uba yiphara ngesimo ukuthi shuthi counseling kahle kahle akaze siyithole nanokuthi akaze sikuthole ukusekwa. Okay. Manje nje akaze kuze kube right. Ngangokuthi sasinomuzi nobaba wekhaya. Kushuthi ngokuthi abantwana besebancane bathe ekhaya yindaba ngingawudayisa umuzi ngigcine ngizohlala ngakubona ngathola indawo ngasekhaya. Ngayithenga indawo bese ngiyithengile indawo mase ngithi ngiyakha kule ndawo umakhi lo bekade engakhela wangakhela indlu yaba uV yaqala phansi indlu yadiliza uyacabanga yini ukuthi usuthenga ama blocks awu 3000 wakho 6 room qale phansi indlu iphinde idilize ngazama ngaphinda futhi ngangeza ukuthi sakhe ngithe setting sengakhile la kaba neqhushunqushu ukuthi le ndawo inombango kaphoqa ukuthi ngidayise ke manje saqala ke manje ingane le yami yomfana yaphinduka kangathi iphara isakwazi ukamuka sesihamba sihlala sihamba siqasha impilo kade bengayazi njengamanje nje sihlale verelem isimo asikho sihle manje angani noma bengangenelela nama social work ukuthi engisizelele ingane yami yomfana kodwa ngijabulile mesithi ma konke okwenzekile uNkulunkulu unamaplan mhlasimbe impilo yethu isazobuyela kulesa simo sesikade siso manje ngithe ake ngibhalele. Okay. Ubaba ushona kanjani? Udlula kanjani emhlabeni? Baba bene-cancer. Oh, shuthi ingane nawe nikubonile egula phambi kwenu. Yebo, washona phambi kwethu nentombazane nayo. Nentombazane yashona? Cha, oh, nayo bikhona, okay. Mhlawumbe umfana njengoba eseyenza lezi zinto lezi kungenzeka ukuthi lezi zinto zama depression lezi. Yebo. Akatholanga kahle ukwelulekwa akhale noma ngazi bizwa ngani kodwa nje akhiphe lento lesi engaphakathi kuyena. Yebo, akutholanga. Umndeni ke bakababa ngoba phela uma ngabe uganile kusokhona umndeni wake lo muzi lo uphi wona uneseka kanjani esimene sifana nalesi? Ukhona umndeni angathini nje ubaba esagula onganakho ukusondela izingane zezizayisondela kodwa laba abadala bebenganakho ukusondela wazophethe ubaba wahamba emhlabeni. Umubhala uthi abaka mkhwenyana ibona ababethi nina nimbulele umkhwenyana futhi njengoba kuyini ngecancer kanje bona bebeje ethi wena uyamthakatha ngoba ufuna amafa. Yebo baba ngabe yitshela lokho ngoba bese beqhela nje baqhelela babalekela umthakatha hle bona. Yebo. Hey yangithusa ngoba phela manje icancer everyone uyayazi cancer ibhedlela kuyashiwo ngecancer every day na TV yakhuluma ngama cancer ukuthi ungaze umuntu uthi umakoti uthakatha umkhwenyana ngoba ene cancer. Ubaba benemali vele? Hayi baba washona eseyithathile imali sakhe umuzi nje kwaba right nje khanje kwamanje ingane kube sengathi leyo mfana ngathi umqondo angutholi kahle shuthi isindlela bekade siyiphila manje sibona manje sesiphila esinye isimo. Okay. Kujwayelekile umuntu ngabe ephunyelwe imali ebese uhlala uyagula ukuze kuswelakale lo sokuhleli naye ngoba phela ingabukeka lento lezi ngikuthi umama uyena obefuna ubabashona ngoba efuna imali isale zingakuyena mhlambe bengayifunde ukuthi leke mupha kancane kancane noma kungayona i-idea e-right ukuthi abantu bacabange but ingxabano ze-family suka kufika lapho ekhathini eziningi kanti wena akukho okwenza i-cancer nje abantu abayaziyo.
So wena ke emotionally as umuntu wesifazane le ndaba ikuphatha kanjani ukuthi ungathola ukwesekwa kubantu efana ngabe abantu bokuqala bakusekayo? Ingiphatha kabuhlungu ngoba sekuze kwangenelela zona iy'ngane abadala bangisekanga. Seze kwangenelela zona iy'ngane zabafabo ziyazama ukuthi mamncane siyazi yonke into kade i-right kodwa manje mase sibona isimo sesinje eseniswela ngisho nanendawo yokuhlala yonke into obuthi uyayizama bengaphumeleli ubone ukuthi ziphatheka kabi. Ukuba zinamandla ngabe mhlambe zakulekelela. Yebo. Uma yena-ke wenzani empilweni? Uma phela empilweni besenza zona lezi zinto zoku-act uthola ukuthi siyabizwa ngesikhathi singabizwa kodwa nje lezo zinto nje bengisenza. Amabosha ama-piece job amancane aphela manje ungazi ukuthi aqhubeka kanjani. Nasesikoleni. Esikoleni. Yebo. Okay. So njengamanje usumile edayiseni? Ngisamile ngoba phela isimo siyabheda nje kakhulu. Siyabheda. Uthi ngiyabuza phela ngoba yabo la abantu ababuka la mhlawumbe kubuka amaphosa nje mhlawumbe kubuka uminister yabo mhlawumbe kubuka nje noma ubani obukayo uzofisa kuzwele athi cha ngingafisa umama mhlawumbe kulisi ngimthengele isitoko aqhubeke adayise ukuze athole indawo yokuhlala ngoba cela usuku abantu ababuka la babuka ngenhliziyo engafani kanti futhi ungathothi bayabuka nabasemzini bazothi lona uye lo wenza ukuthi nokuthi bathi ngiyafisa futhi ku-comment section abantu bayeke into yokucwasa labantu besifazane unodaba la sekuxela indaba ezinye ongazanga ngazo kwafika umama la ekhaya esitshela ukuthi umkhwenyana wakhe bengabatholi abafana kuyena wagcina ethola umkoti omunye omncane hawu wafika vele usemithi wabathola abafana wagcina efikelwa into usathane ukuthi abulale lo mama lo ozala abafana. So abantu mase beyibuka le ndaba le bangivezela iphuzo benganinakile ukuthi abantu besilisa sometimes bayaba izathu ukuthi abantu besifazane bacindezeleke ngoba akekho umuntu wesifazane ongamzala umfana ngokuthanda kwakhe. Uma ukhulelwa usukungazi uzonzakalana. And abantu bescience bathi abesifazane bano-X kuphela ababili bese umuntu wesilisa uno-X no-Y. So umuntu wesilisa mekhipha u-X lo-X no-X kwenza intombazane bese umuntu wesilisa mekhipha u-Y u-X no-X X no-Y kwenza umfana. So kahle kahle umuntu wesilisa onepower yokwenza umuntu wesilisa enganeni egcina usuku abantu besifazane bese bayacindezeleka. Kuyangithusa ukuthi nabasifazane abasemzini abakuzweli isimene esifana ngoba ifana bona bokuqala bakulwelayo bathi hayibo ngeke umuntu wesifazane angeke ayenze into efana nale. Lo muntu usembekezela isikhathi eside angaka bethandana uze retire nje uhleli naye angeke azayenze into efana nale. But nawe uthola usuku situation lapho khona wonke umndeni usukujikela izingane kuphela ezasendayo into le. If ungathola ithuba lokukhuluma nabantu nje abasemzini noma ngabe ngabona abasemzini wakho ufisa baphathana kanjani ngoba kunezimpi ezikhona la omamezala noma nkoti kuhleze kuliwa. Nami asengithatha ithuba nje mina nje ngoba nginobhuti mase kuthiwa umakoti ukhona ngabaphatha kahle ngalendlela ngoba mawubuthi awumphathi kahle umakoti kahle kahle usukuyibekela ngoba kusasa wazi lezi ingane emeyifunda mhlawumbe izona ezotakula izingane zakho. So nje ngithi omakoti emzini ngicela nibaphathe kahle. Nabo futhi baphatheke kahle. Nabo futhi omakoti bebaphathe kahle osquiz. Ibambane mhlangabezana. Okay. Ingane yakho inimemngaki manje? Na 14. Na 14. Sizama ukwenza manzima wo ingalesi. Iphindana intombazane emfana iphindana. Intombazane endala umfana lebibhemi glue. Ibhemi glue. Ngeke ngayibona kulezi insuku kishintsha ithi mase ngifuna ukushintsha ngibe inhlali suthu. Ngangijabulisa ke lokho ngani noma isazophinda. INazaretha vele. Isando kungena nje hlasimba kaqede ngisho 2 months. Okay. Asithembe ushembe usebenza ngendlela esimanga manje. Ngoba singenile nje isiyaqala siyayibona lezi zinto lezi siyavula umqondo. Yebo. Ya ngoba phela kaShembe iziningi imfundo seyikhona lapha kuthiwa khona u23 na kufundiswa khona abantu besilisa ngokuyiphatha khona u14 abomama ngithi lawo. Yebo yasilokhuza ke nayo yathi mangizogcina ngikhathala ngoba manje umNazaretha ungithengile. UNazaretha. Ngathi umntana wami ngizokuthengela ngicela ubekezele. Okay.
bafethu if khona iNazaretha elibuka le video le linawo uNazaretha o-extra noma mhlawumbe ngingakwazi ukuthenga siyacela bandla nisondele nokuthenga uNazaretha ukuthi uNazaretha angazi umayini uNazaretha umayini moca angazi angiqamanga 200 200 okay mhlawumbe futhi ukuthunga uNazaretha nawe woza uzomupha uNazaretha thina soku-advertisela for free abanga ukuthi uthola ithuba elingakanani loku-advertise so yeah ama-social worker ngenhlanhla-ke mina uma wami uyi-social worker so ngizokhuluma naye ngibuza ukuthi yini angasiza ngayo undodana wakho uze gcina usuke impilo iqhubeka ngoba mesana 14 impilo yakhe meyifa manje kuzoba nzima ukuthi abuye late ngoba manje sasesikoleni isikole ke kuba nzima ukufunda masumdala so ngathi waqeda ngesikole izinto uma ibhede vele usuqedile wazi ukuthi okay bekulunga ubuyele emsebenzini cha sabonga nje ukuthi umama onothando nengane zakhe intombazane ineminyaka engakho intombazane na 18 usafunda uright yena inakekho right kuyimanje uhlala emzini yabantu ngokuthi izikole verele mazipho izikole azikho verele ufunda le ufunda isikole esikude so gcina sefana asondelele ngakhona okay hayi sebe ukuthi uNkulunkulu uzongikhanyisela so inhlonge onayo one indaba yomntwana ngama-social worker indaba yomntwana ngomNazaretha bese kuba uwena ngendeba yamatoho noma mhlambe ukuthi ukwazi ukuqhubeka more ngebhizinisi olenzayo lokudayisa bese kuphinde kube indawo yokuhlala mhlambe ke indawo yokuhlala ke le enaniyitholile indawo kwagcina kwanjalo ngayo salokhuza phela ngisiyayibanga sagcina siyidayisa ngemali ephansi ngawo kwakhe vere mikhona ke le vere mengifike ngashayela khona kahlangana nomakhelane sashayela inde ngamaplanga sihlala kuyona ke njengamanje so indawo engathi ngelilanga abathiwa amandla abakhona wakhele lama room lawo ngawakha ikhona indawo okay hayi ngingasho nje ngoba phela angazi ukuthi uba ubuka le video le uzofisana enhlizweni yakhe abantu bazokumangaza bakusupport nje bakusupporta ngayo and futhi angisho ukuthi khona abantu efana baphoqeleke ukusupporta into efanele isuke enhlizweni yakho nje uma ubuka le video uma uthinteka njengomuntu mhlawumbe sowakhulela nawe endaweni esemakhaya mhlawumbe sowaba sosizini ngelilanga noma sowambona umuntu ososizini so yeah angekho umuntu ngembeka umthwalo ukuthi ngabe ama views ale video 1000 ngifisa ngathi bonke abantu aba 1000 ngabe basizile loyo ongakwazi ukusiza nje but ke cha ngizokwazi nokulekelela indaba yama social worker ngizokwazi kuba lo ukuxhumanisa yeah udaba lakho lunzima lona kodwa kupossible ukuthi lilunge cha sibonga kakhulu manje ngesikhathi sakho sembo abantu besifazane nabasemzini nje nabantu bafundile from uma ebachazela ukuthi izini izinto kufanele bazenze kumakoti ukuphathana kahle kunikeza nothando ukusupportana ngendlela esimanga le video lena ke is proudly supported or sponsored by EasyBet creator ama account no EasyBet nisebenza i-promo code uLove50 nibheje kodwa responsibly ungabheji ngemali ye-rent ungabheji ngemali ye-grocer ingakho nje fanele udeposit u10 EasyBet akuphe u50 simple stuff ngiyabonga kakhulu ukuthi next time stay blessed.